bangaphezulu kwa-5 million abantu KwaZulu-Natal abahlala emhlabeni ongaphansi kweNgonyama Trust. Ngaphansi kweNgonyama Trust Board kunomhlaba ongaphezulu kwamahektha angu-3 million kulesifundazwe. Kuthi isilo samaZulu kube yiso sodwa esiphethe isikhwama. Inhloso itrust kumele ilawule lo mhlaba ukuhlomulisa abantu kanye nokubanakekela abantu abahlala kulomhlaba. Ngo-2017 lesikhwama samemezela ukuthi abantu abahlala kulomhlaba abeze bazoguqula izincwadi zabo zemizi ukuze zibe izivumelwano ezinde zokuqasha umhlaba. Kodwa inhlangano iLegal Resource Center yafaka enkantolo icala. Ikhala ngeNgonyama Trust, Ingonyama Trust Board kanye noNgqongqoshe wezemhlaba. Belekelela iCouncil for the Advancement of South African Constitution, inhlangano iRural Women Movement kanye namalungu omphakathi ayisikhombisa ayekhala ngamalungelo awo. Kuthiwa abesifazane babengavunyelwe ukuthi benze lezi zivumelwano zomhlaba ngaphandle kokuthi babe nabesilisa abazobawusayinela. Abafaka icala bakhala ngokuthi isivumelwano netrust sasibaphuca amalungelo okuba ngabanikazi bomhlaba. Isinqumo senkantolo samkelwe abaningi. UBongani Zikhali waseJozini ungomunye wabafaka icala enkantolo. Uthi isinqumo senkantolo esivuna bona siyindlela yokuhlanza ukungcola kule mahhovisi esikhwama. Nemkhulu ukuthi eganga elapha ehhovisi lesilo esilwa nayo ukuthi ngoba phela yesisilo esathi nomthetho lakithi uthi uma kunokucala into oyibonayo mameza ungathuli. Ngangimemezela lokho ke mina ngangaqonde esilo ngangaqonde bani ngangiqonde ukuklina ihhovisi lesilo ngoba lapha ehhovisi lesilo khona abantu abahleli abazi baba namalunda abadla ngegama lesilo abenza nokukhohlakala ngegama lesilo. uZikhali uthi akakaze athole usizo kulesikhwama. Izinto enginazo ngizenzele mina angizange ngenzele omunye umuntu. Angidingi futhi nokuthi naye Ngonyama Trust ingazi ithi khona lapha bengisiza khona bengisiza kuphi nini. iCASAS ithi isinqumo sizosiza abaningi abanenkinga efanayo. What the court did in this judgment last week was to say to the minister that the minister has a constitutional responsibility in terms of Section 25 to formalize the rights, customary law and informal land rights that people have, and that government has failed in that regard, that they need to put a program in place to give people proper title to the land that they are currently occupying. Akucaci kahle ukuthi zingaki izivumelwano ezenziwa yitrust nokuthi malini ekufanele iyikhokhe. Kodwa ikomiti lezimali eParliament laveza ukuthi ngo-2019 lesikhwama saqoqa imali engango-90 million wamarandi. Imizamo yokuthola abetrust ukuthi baphawule ayiphumelelanga. Mlundi Khatebe, SABC News, eJozini.